Sawubona ekuseni. Ngifisa sengathi ngabe nginabangane bangempela engingadlala nabo. Lala kahle Barbie. Lala kahle Ken. Sesiphila sibantu bangempela. Angikholwa ukuthi asisona izithombe manje. Eh? Into ethakazelisayo. Hawu Ken, bheka ukuthi lento ingayenza ini. Ngiyazibuza ukuthi lokhu kuyini. Angazi ukuthi kungani, kodwa ngiyakuthanda. Eh? Hayi, kuyanyanyisa. Iphupho lami selifezekile, uphenduke waba bukhoma. Masenze imisebenzi yami yasekuseni. Bonke abantu bageza amazinyo ekuseni. Okay. Misa bafowethu, nenza konke ngokungalungile. Ake nginifundise. Beka i-toothpaste yakho kubhulashi lakho lamazinyo. Yilokho, zama manje. Nansi, thatha. Yebo, iyensile. Manje yenza kanje. Hayi, wenza kangcono manje. Umsebenzi omuhle, bafowethu. Sefi, usuvele uvukile. Ayi, cha, ungubaba wami. Kufanele senze njani? Eins omthuthu. Nginoshuvo, ungakhathazeki. Hlalani lapho ninganyakazi. Okay. Baba, ngena lapha. Sawubona ekuseni. Izinto zokudlala ezixakile kangaka. Ukudla kwakho kwasekuseni sekulungele. Ngiyabonga, baba. Ngizoba phansi maduzane. Ube nosuku oluhle. Nawo ube nosuku oluhle. Yebo, kusebenze. Lesi sidalwa sesihambile. Kuyini lokho? Kuzwakala njengesilo. Kuyindlalanye kuphela. Udinga nje ukudla. Asihambe. Babi, hlala phansi. Ken, hlala phansi. Lolu ukudla kwasekuseni. Abantu bayakudla njalo ekuseni ukuze babe namandla. Lindani kancane. Ngizokuletha i-cereal yakho. Eh? Cha, yima, awukwazi ukudla lokhu. Ukudla kwakho kwasekuseni sekulungile. Bon appetit. Ngiyabonga. Ake ngikusize. Lesi isipuni kufanele kusetshenziselwe ukudla kanje. Steffi, ufuna i-strawberry? Hayi cha, ugogo uya lapho. Ingabe kufanele sifihle? Ngicabanga kanjalo. Sawubona, Gogo. Sawubona, Steffi. Konke kulungile? Yebo. Kuphumelele. Manje asidlale. Uhambe kahle. Woza ungivakashele kwesinye isikhathi. Izingane zikhula ngokushesha. Ngidinga unodoli omusha. Wow, izithoyi eziningi kangaka. Ngiyayithanda le. Ewu. Lo nodoli ngiyona ngidingayo. Hey, nami ngiyafuna. Ngiyitholile kuqala. Anginandaba ngeyami. Ngiyayidinga kakhulu. Ngithathe kuqala. Oh, Linda, yekani. Unodoli wami. Ngizolwela. Ngunodoli wami, ngiyibone kuqala. Cha, ngiyibone kuqala. Chai, unodoli wakhe ubukeka kabi Linda, umkhululekile. Leli langa lami elinhlanhla. Ngunodoli wami. Ngiyibone kuqala. Wenzani? Masishintshisane. Lo nodoli uzoba ngowami. Cha, ungathatha isicoco sami sesiliva. Isiliva, ungathatha isicoco sami segolide. Ngicela okungaphezulu. Ufuna okwengeziwe. Nasi isikhwama esigcwele amadayimani. Linda, nginganikela okungaphezulu. Kulungile, ngizoyithatha. Cha, ngilahlekile. Ngathi ngizokuthola. Ngijabule kakhulu ngokukuthola. Nansi ikhaya lakho elisha, princess yami. Hlala phansi. Leli ikhaya lakho elisha futhi lenziwe ngamakhadibhodi. Ngithemba uzolithanda. Masifake ezinye izithasiselo zegolide. Indlu ayinalutho, kodwa singayisebenzisa ingqondo ukuyigcwalisa. Masingenise egolideni elimsulwa. Kuhle. Ithebula nesihlalo sendawo yokudlela. Lokhu kuhle kakhulu, akunjalo? Sekuyisikhathi sokudla okumnandi, princess yami. Isho Eya. Upsi. Hayibo, ingubo yakho yegolide kumele siyihlanze. Asikwazi ukugeza nje, sidinga ibhavu. Ake sithole ibhavu elihle. Manje ake sifake izimbali ezithile. Futhi empeleni sidinga igolide elithile. Sekuyisikhathi sokugeza, princess yami. Ngicabanga kumele sakhele nawe ibhavu. Isikhathi sokuphumula. Kuhle ukuba isicebi. Ngicabanga ukuthi lokhu kuyenele. Uyakhanya njengegolide, princess yami. Kuthathu, kubili, okukodwa, usuphothuliwe. Oh wo. Uphunga kahle kakhulu, ucocekile ngokuphelele. Siyaboreka, sijabulise. Ake sibone ukuthi sinani lapha. Oh, Kuyaboreka. Len. Angazi nokuthi lokhu kuyini. Kususe. Ake sibheke esilandelayo. Bheka lentokazi enhle. Okokugcina. Wo, iharpu yegolide. Ake sidlale. Uyazi ukuthi nginomqondo ongcono. Sawubona, umenyiwe ephathini yami yenkosazana. Uyazi ikhowudi yokugqoka. Sala kahle. Ngifisa sengathi ngingaya ephathini. Masigqokele iphathi yethu. Isikhathi sokukhetha isambatho esihle kakhulu sesifikile. Bheka, uyathanda yini? Uyasithanda, cha, kulungile. Kuthiwani ngalokhu, cha, kulungile. Le, cha, kulungile. Lutho aluhle kuwe, sweet. Nginomqondo. Masenze ingubo yephathi yodoli wami. Ubukeka umangalisa ngale ngubo eguquliwe. Ubukeka umangalisa, nkosazana yami. Akusiyo le. Ngiyathanda le. Ukuhlobisa kokugcina. Ngikulungele iphathi yenkosazana. Anginanto yokugqoka. Ngidinga okuthile okukhethekile kakhulu. Hayi-ke, ngiyazi, singakha okuthile ngalokhu. Bheka isambatho sami nesandla sami sokugcina. Siyakwamukela ephathini yami, mantombazane. Can you hear that reason in my heart? Wanna show you, wanna share with you. Feel the vibe. Hawu, kubukeka kujabulisa, kodwa angizange ngimenywe. Isikhathi sephathi. Siyakwamukela ephathini yami. Ungase ungene manje. Yebo. Iphathi enhle. What's the time? It's time to have some fun. Can you feel it? The party's going up. Grab your friends. We're waiting. Ucebile ngempela kuphela uma unabangani abahle. Hey, Steffi, bheka ibhokisi lamathoyizi. Ake sibheke, Eva. Hwa, kuyini lokhu? Sawubona, hi. Sanibonani, bangani. Kuyathandeka kakhulu. Sikuphi? Umqondo. Nginomqondo. Asenze indlu yamathoyizi. Yebo. Le izoba yindlu eflele yelabibi lami elipinki elisha. Cha, le izoba yindlu enhle kalabubu wami oluhlaza okwesibhakabhaka. Cha, ngeyami. Cha, le yindlu kalabubu wami. Le yindlu yami. Wo, sinemizi emibili manje. Eva, ngiyaxolisa kakhulu. Angazi ukuthi kwenzekeni kimi. Bantwana, kubalulekile ukwabelana nabangani beni. Yebo, ngiyaxolisa nami. Steffi, kufanele sihloniphane. Eva, ngicela ungibambe. Sebangani futhi. Bangani futhi. Sekuyisikhathi sokupenda indlu yami ngombala oluhlaza okwesibhakabhaka. Oluhlaza okwesibhakabhaka umbala engiwuthandayo. Labubu, gijima. Isikhathi sokupenda indlu yami ngombala opinki. Bheka lokho. Ngithanda umbala opinki. Kumele sikusabalalise kahle ukuze kubukeke kahle. Kuyamangaza. Kuhle. Masisebenzise lento ethambile ikwenza ifahla olithambile. Masisibeke lesi sibonakaliso endlini yami epinki. Apha nje. Uyakuthanda kanjani? Manje sekuyisikhathi sami sokusebenzisa izinto ezithambile ophahleni lwami. Yebo, nophawu oluhlaza okwesibhakabhaka. Bheka nje indlu yakho eluhlaza okwesibhakabhaka. Uyayithanda? Bo. Isikhathi sokwenza ingadi yethu ibe mnandi bese sifaka uthango olupinki. Njengale. Masisibeke lapha isikhala sokugcina impahla esipinki. Le yigareji yami. Manje asifake uphahla. Futhi yini igareji ngaphandle kwemoto? Woza lapha. Imoto epholile kangaka. Asenze itrampoline yelabubu wami oluhlaza okwesibhakabhaka. Okokuqala, sidinga ikwenza imjikelezo ofelele. Manje sidinga ukukhipha ingxenye ephakathi. Manje asenze indwangu. Manje kufanele sikhemboze ngeyifi. Manje ake sikuhlanganise. Okokugcina, bheka nje itrampoline yami engiyenze mina. Ngiyathanda imisebenzi yezandla. Kuthiwani ngawe babana? Ngiyazi, sizokwakha iswing ngobuciko sisebenzisa izishubu ezipinki. Masisengeze okuncane kweglue lapha. Isikhathi sokuhlobisa igumbi lokuphumula ku-honesty floor. Ake senze isofa elithambile likalabubu wami. Isikhathi sokuhlanganisa isofa. Futhi lapha sizofaka umata opinki. Bheka nje ukuthi kuphele kanjani. Itafula lekhofi eduze kwesofa nepiano lezifundo zomculo. Ngiyawuthanda umsindo wepiano. I-stand netv lamp. Ngezinye iziphedi, iwashi nebhola ledisco egumbini. Bheka nje ukuthi igumbi lokuphumula lami libukeka kanjani kahle. Ngiyalithanda. Kodwa kanjani? Nami ngizofaka umata. Nansi into enhle encane kalabubu wami. Bantwana, kodwa kancane nje okuningi kungaba kubi amazinyo enu amahle. Ngizokwenzenjani kuphahla lesibili bafana? Impela, sifuna ukwakha ikhishi. Ulabubu wami opinki ulambile. Jabulela ikidla kwakho, Labibi. Steffi, bheka ikhishi lami. Uyalamba. Awu, ulabubu wami uyathanda ukudla. Kumnandi kakhulu lokho. Hey Labubu, zibheke kahle. Landela inhlonipho, kubaluleke kakhulu. Ngicabanga ukuthi baphume kahle kakhulu. Futhi ake sengeze amabhulankethi namaphilo. Iyithanda iphathi engiyenzile ngesandla. Akubi, kodwa nginebhadi lami. Le ndawo ilungile. Lokhu yikho engihlela ukukufaka ekamelweni lami lokuzijabulisa. Ambono omyo, futhi lokhu kungokukhanyisa nesimo somlingo ekamelweni lami lokulala. Ake sikhethe izembatho ezinhle zikalabubu wami opinki. Isikhathi sokukhetha enye yezembatho ezinhle zikalabubu wami oluhlaza okwesibhakabhaka. Manje sekuyisikhathi sokufaka isihlalo sokuhlala esipinki egcekeni ukuze ulabubu wami aphumule. Ilabibi wami ithanda imidlalo esebenzayo njengokudlala ibhasikidi. Woza uzosijoyina, uze nolabubu wakho opinki, siyazijabulisa kakhulu. Oh, Eva, lokho kuzwakala kuhle kakhulu. Ikudlala ndawonye nokusebenza njengethimba kwenza yonke into ibe ngcono. Uqinisile, Eva, ukwabelana nokusizana kuyinto enhle kakhulu. Kusukela manje, ake sidlale futhi sakhe ndawonye. Umbono omuhle, ngiyavuma. Sawubona, bangani, asizwani. NginguBatman ohlakaniphile kunabo bonke lapha. Ngiyi-Speeder Girl, eshesha kakhulu. NginguHarley Quinn, ngiyinhle kunabo bonke. Oh, yes! NginguHulk. Kumangaze. Isikhathi sokuphula okuthile. Hulk, yima. Hayi bo, izinto zethu bezikhona. Asibaqoqeni. No way. Excuse me? Umbono. Shaya ngamandla. Oh, yes! Yes! Izinto eziningi. Wow. Usephenduke iqiniso manje. Ngiyidinga le. Oh, yes. Yes. Wow! Wow! Aha! Ngiyazidinga lezo zimoto. Uma kuphela uma uqhumisa wonke amabhaluni amnyama. Kulula ngoba nginguBatman. Excellent! Kodwa unginike imicibisholo emibili kuphela. Ngempela. Hey! Umbono. Aha! Ha ha ha. Kuyini lokho? Kungenzeka kanjani? Ngilinde umklomelo wami. Thatha izimoto zakho. Ngithatha naleli tafula. Kungani? Ake sibone ukuthi unani lapha. Ispider Hulk. Ngizoyithatha le. Oh, yes. Ake sibone ukuthi kukhona ini lapho. Batman, yikho kanye engikudingayo. Oh, yes. Imoto yi-spider. No way! Izicabucabu, Linda, nami ngiyicabucabu. Sawubona, ngiyaxolisa bafowethu ngidinga lokhu. Oh, yes. Amabhentshi. Hayi, iphazili. Wow! Izitembu. Ikidweba ngemibala. Ngidinga ukukhanya ekamelweni lami. Hawu, Maria, hlola lapha. Kulungile, mnumzane, ikibakafe. Excellent! Ngizokukhombisa ukuthi kungenziwa ini ngakho. Oh, yes. Asizame ukudubula inethi. Fantastic! Wo, hawu, mngani, kungokwami. Ngidinga ukuthatha konke lokhu kuyise ekamelweni lami. Oh, yes. Fantastic. Kukhululekile kakhulu. Fantastic. Oh, yes. Oh, yes. Yebo. Ake sibone ukuthi kukhanya kangakanani. Aha. Oh, yes. Isola. Akubi, kodwa kukhona okuthile okushodayo. Oh, yes. Ah, akimangalisi, angikwazi ukubona lutho. Hey. Hawu, nginombono. Wow. Oh, yes. Manje kibikeka kuphelele. Ah. Ikamelo lami alikaqedi. Ngidinga ukulethela impahla eningi. Okay. Uphi uHarley Quinn? Ngicabanga ukuthi ngidinga ukungena ngalo mnyango. Awukho lo mkhiwa ozongivimba. Izinto eziningi asizihlolisise. Ibhulashi elihle lezinwele. Oh, yes. Isibuko esihle. Fantastic. Ngicabanga ukuthi yikhaphethi. Oh, yes. Yes. Uma kungase lina namhlanje, incwadi yokubhalela. Kunambitheka kamnandi. Ngizothatha lokhu izinto eziningi kangaka ngizoziphatha kanjani? Ngizosebenzisa umoya ukuhambisa konke. Konke engikudingayo kukhona lapha. Ithoyizi likaBatman. Elinye ithoyizi likaBatman. Linda, ingabe leyisikhwama semuva? Asibeke leli thoyizi lapha. Yebo. Ibhokisi likaBatman. Umcamelo. Izinto eziningi kangaka. Ngidinga okuthile ukubeka lokhu. Kuyinto ngempela engiyidingayo, isikhwama esikhulu nesikhwama sikaBatman. Sikhulu kangaka. Usana luka Excuse Batman. me? Iswidi lika Batman. Kuhle kangaka inkomishi kaBatman. Wow! Wow, kuyamangalisa. Nakhu kuyamangalisa futhi. Kubukeka kahle mfowethu. Inkomishi. Wow, izembatho zokugqoka. Kulungile, kuhol kakili, kuhol akusona isayizi yami, kodwa ngizoyisebenzisa ngolunye usuku. Isikhathi sokubuyela ekamelweni. Oh, yes. Aha! Yummy. Oh, yes. Kuhle kakhulu. Oh, yes. Hey, ngibuyisele. Oh, yes. Mangaliso. Oh, yes. Excuse me? Hey! Kuyini lokhu? Oops. Fantastic. Aha! Okay. Manje igumbi lami selikulungele. Oh, yes. Yes. Oh, yes. Okay. Wow!